Beach eJozini Top Town. Kade kwasilokho sithembisa sithi ke soba naye la ubaba uMr Nxumalo kusona sesikhathi ke udumo ikakhulukazi lothinda kumshado akade abantu abaningi bekhuluma ngalo Silondi kusukela kulempela sonto nje bekulokho kukhulunywa nje ngalo kukhulunywa ngalo loludaba bencoma abantu abanye ke mcebesho nokusho ukuthi hey samthola uSibare wekhanda obuka ke jabule even ungena kuma status namanje yabona ukuthi hayi siyathanda ngendlela eyiphela ukuthi ke uma sikhuluma ngoMr Nxumalo sikhuluma ngobani osuka kuphi odabuka kuphi kancane nje baba Nxumalo ngizalele kwaMzungu endaweni yaseSuthu yebo bebe kanjani ibackground yakho nje baba Nxumalo ekhaya njengoba ngikwaNxumalo emphakathini ekhaya kulekulo nje ekhaya kuleka into engikushona ntonipho Mr Nxumalo sinaku umshado siyawubona uyatrenda uhamba nomama wasekhaya awusidobela isithombe mina nomlalelo ukuthi buqala nini lobudlelwano obubukeka bunentoko mali engaka hayi engibona isikhathi sihamba manje asinangcono bakubona amambuyela khona esibayeni Kolokolo kade nginazo nje kade ngikipela Kolokolo nje ngoba sesabona sona singa samsini usashada namanje cha hayi siyathokoza kakhulu siyathokoza njengomuntu usuke uzokucacela ngibonga kakhulu njengoba ngibonga kakhulu bonke abantu engisondelene nabo nomphakathi wendawo zonke induku ngigawule khona emphakathini wakithi kodwa okay ake ngibe nombuzo nami lana kubaba uZwide balungisa mangambuza nje ubaba uZwide ukuthi umama wasekhaya uSqueezer weCountry mhlasimpe amazwi nje ongawadlulisa kuyena njengomama wasekhaya so umama wasekhaya phela ngicela ukusebenza kodwa abangasuke kwakho akazange sinokuhlekisa nathi bani ngoba ngasebenza ngishiyele kodwa ubambe lapha yakhona uyazi kwakwazi ukubezokwenza noma wala kwalokho hamba nawo sakho nje kezwide kalami ngibonga kakhulu nami emsakazweni ngifanele indawo enjanje ngiyaqala nje ukukhuluma ngemsakazo khona phela nje ukukhuluma nentone ngoba ngicela namanje ngiyabambe ngesikhathi sajwayela ukhona okay waveza umbuzo lapha nesibari ngoba enkundla zokuxhumana sipostile so kunembuzo ekhona uthi omunye umlaleli lana ubuza ukuthi ngoba na so khona phela khona kubani ngiyaqala ehazi wakhulele ngiwe uma kathando yeah no siyabonga kakhulu ke Zwide sikufilisela inhlahla ngathi konke ngahamba kahle kwindlela eseniqalile entsha sibonga kakhulu nokuthi usithi isikhathi emsakazo maBuda FM umane longa lomndeni la belisho ukuthi umgqumeni lapha umfowabo ngoba siqala ukuxhumana naye uthi and uyabona abantu abaningi einkundleni zokuxhumana abanye bathi hayi mhlambe ke ngathini akalokhuzile kahle mhlawumbe akaphilile kahle ngokwe ukuphazamiseka ngomqondo uthi hayi lutho umfowethu uphila saka bekuyinjabulo nkosiyami but uyayizwa injabulo yakhe uthi qalapi uthi bekade sebenza waphelelwa umsebenzi uthi umsebenzi semphelele umama waqhubeka wabekezela waze wafika la uthi ngona vele adayisa imoto awucabangi nje lokho kuyisifundo nakumlaleli kaze ngizwile kuyisifundo ukuthi
uma ngabe usubona ukuthi hey akuhlangani kahle sukusa lokho kukhona ukubona ukuthi hayi kuyakubambelela uthatha umfazi uthatha umakoti umbeke lapho soneze ezovusa umuzi Dayisimoto nami sibayeni khipho ngamankonyana angithi yabo bese la ndinqotho and yabona uSqueezer we country ukuthi yazi uhleka ngisho umfundisi semile sesivuthandolo bekade jive phambili lapha ngibona no bethe umzala uthando khona lapha adictela khona u1 athi 1 2 esemuthi je kancane umfundisi selathi sande ubona ukuthi ayikhuphuka ngempela madoda yeah qondela maqondana yena ngoma le bitrend kakhulukazi kuyona le video le futhi Jehova ayi baqondene ngempela lapha aye baba kathando Are you happy? Ay, happy Spar. Alelisa lapho. Hawu. Sithi kulungile ke bye. Ay ke. Okay ke bye.